UDr Khumalo uncome kakhulu uThalente Mbatha noRelebohile Mofokeng, bobabili baphuma ebhentshini ukusiza iBafana Bafana inqobe iSouth Sudan. Laba badlali ababili be-Orlando Pirates banikeze iNingizimu Afrika umfutho ngesikhathi ingena esiwombeni sesibili ibambene ngo-2-2. uMbatha ushaya igoli ngesikhathi esengeziwe ukuthi iBafana inqobe ngo-3-2 ihlule iSouth Sudan emidlalweni yokuhlungela i-African Cup of Nations eJuba Stadium ngoLwesibili ntambama. uMofokeng uphenduka inkinga kubasubathi beSudan ngesikhathi ingena ngasesiwombeni sesibili. Lo mdlalo bekuwumdlalo onzima, bengicabanga ukuthi konke kuzoba lula, kusho uDr Khumalo. Okusenze saba ngcono ukuzola nokukholelwa emakhonweni ethu. Besidlala ngamandla ethu, hhayi ngizimbangi, futhi sinabo abadlali singabathula abafana noMokwana noMofokeng abaguqula ibala lomdlalo. Umdlalo kufanele ube kanjalo, kanti ibhentshi kufanele likunqobele imidlalo, kwengeza uSilomo seBafana. Ngiphinde ngacabanga ukwethula kukaMofokeng ohlangothweni lesokunxele kube nenzuzo ngoba uMofokeng ufana nomdlali wasesiswini oqondile, kodwa ngiphinde ngibonge uMbatha ngoba kubukeka sengathi ungumnqobi wethu. Lokhu kuphakamisa umbuzo, ngabe manje sekumele sithembele kubadlali be-Orlando Pirates ngoba badlala imidlalo eqhudelanayo, kuphetha uKhumalo.